Uma ngabe ke inkosi ivunula yona ivunula ngekhanda lengwe, mangabe ifaka imbatha lekhanda lengwe, bese kuthi oNdlunkulu bafaka umzimba wengwe, bese kuthi izingane zenkosi zifaka imqhele yengwe. Yilwane lezi ezahlonzwa uNkulunkulu ukuthi zingamakhosi. Manje ke inkosi igqoke enye inkosi. Isilo lesesikhona ukube kwethenjwa uNkulunkulu sanikezwe ithuba. Isilo sasingabulala ibhubesi ngomkhondo. Isilo lesesinaso sineminyaka engaphezulu ka 5000. Yingakho ngelanga abekwa ngalo washintsha. Abakwazi ukubona umuntu washintsha. Uma uhulumeni engathatha isinqumo sokuthi ufuna kulunge indaba yezinsizwa zakithi lezi ezincane nezintokazi ezihlele emgwaqweni, u3 months mkhulu. Asidingi ifundiswa zihambe ziyokhuluma izipisho ezinde lapha ikhipha ukudla zinikeza abantu, cha. Nidinga nje abantu basemakhaya. Amakhehla lawa angakaze abe nayo ifoni. Angafika ithinte ngesandla ingane lapha iyeke yonke lapha. So lezi ingane lapha emgwaqweni iningi lazo 90% yazo akuzona ingane ezihamba emakhaya ngoba zingezo. Zihamba emakhaya ngoba abazali bengafuni kuba ngabazali, befuna ukwenza izinto ngendlela engalungile. Amantombazana agcwele lapha emgwaqweni iningi lawo aphuma emakhaya ngoba obaba bawo. Obaba bawo. Omama babo bavu.